ngithanda ukubingelela emakhaya kakhulu. Ngithi nje happy new year, happy new year, enyakeni omusha u-2026. Namhlanje ngivuka nje nalento ukuthi ake ngikhulume ngomlozi, ngoba ngiyabona ukuthi abantu bayafisa ukuthi ngiyicacise lento, ngoba bayabona ukuthi okay, ngonyama beluzi lo uyakwazi ukuthi lo moya a-connecte nawo so on. So umlozi kusuke kwamandla aqhamuka komkhulu, kubantu abadala, kogogo, whoever owayeworshipha noma owayelandelela umoya thizeni womlozi ukuthi akwazi ukuthi ephilise. Because ukuphilisa ngithi mina, noma ngabe kuthiwa unamandla kangakanani, kodwa kumele ube nalo iso lokubona noma lokusenza, ube nento ezoyisenza emzimbeni ngomuntu ogulayo. So umlozi ukwazi ukubona into ezayo. Okokuqala nje, I have like 5 things to explain. Uma ngikhuluma ngomlozi ngikhuluma ngani? Uma ngikhuluma ngomlozi ngisuke ngikhuluma ngenyoni, ngikhuluma ngezinyoni, yabo? Ngoba abanye banazo emagcekeni, abanye zigcine zizakheka egcekeni, ziba khona, kube khona idleke, ihlahla, yabo, yonke yonke. Umlozi nje monawo uzokulandela. So how do we connect nomlozi? Okokuqala nje, number 1 wethu umlozi, which is the bird in our visions. Umlozi ukwazi ukubona into ekude, ikwazi ukubona into ekude, ikwazi ukubona into ezayo. So ikwazi ukubona into abantu as humans abangeke bakwazi ukuzibona. So ithi mayifika leyo nto, noma ithi mayifika uthi mawufika nomoya womlozi kuloyo nto, isuke isiyazi lonto ukuthi kuphi, isuke izumile yafika yaze yabona ukuthi lento uma ngiyigrabha ngizoyigrabha kanjani. So umlozi got also amandla okufinyelela wherever la una something eyidingayo ngaleso sikhathi. So ama-ancestors ethu ke iwona asuke esebenzisa le moya through visions and so on. So ingakho kakhulu emngomeni, if unomlozi, it's so easy ukuthi ubhule, it's so easy ukuthi uthole ifihlo, because unomlozi. Umlozi uyahogela njengenja, uyasensa ukuthi lento kuphi, in smells and so on. So nawe ezisangoma uzoyihogela into, uthola umkhondo, ngisho ngathiwa ufihlelwe something noma khona into elahlekile uzoyithola, uzokwazi ukubona ukuthi leyo nto ikuphi. So umlozi ukusiza kakhulu ukubona noma ngabe yini nje ofisa ukuyazi ngento engekho manje, uyakulekelela kakhulu ukuthola into enjalo. So nawo nje usuke kakhulu right. Ayikho into esithi izokuhlula kakhulu, uzokwazi ukulalela nangomcabango, ngoba unika amandla vele ukuthi yonke into ukwazi ukuthi uyibone iza kude, uyabona. Because sometimes ukhona umuntu othi uyihlalele nje, kube khona inkulumo emqondweni wakhe, adonse nje umuntu engazi ukuthi khona into ezofika la ekhaya, khona umuntu ozovakasha la ekhaya, khona nje into ezokwenzeka. Leyo nto idalwa yini? Usuke unomlozi. Uyezwa ukuthi yazi ubuntu njengoba ephuma, ngazi ukuthi khona into ezomehlela kabi endleleni la yakhona, noma omunye ngathi ngekaze afike la yakhona, uyabo. So umlozi uyakhuluma, uhlezi nje ukutshela ukuthi lo muntu kanje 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 uphila impilo kanje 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 kanje. So umlozi uyakwazi ukuthi ukutshele ngomuntu anything ngalowo muntu, athi qambe ekhuluma, thothi umuntu akakakhulume but usuyazi uzothini, avela ayisho exactly lento ayicabanga. Kusuke kumlozi loyo ohambe kuqala wahogela, then bese suqhamuka nenkulumo so quick. Umlozi is very quick spirit. Awuthatha isikhathi, just instantly wena nje usukhona into osuyizwa, osuyibona esisemqondweni wakho manje, uyabo.
wenziwa iwona lo moya. So kakhulu nje kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi ulalele umcabango wakho, ungawuphikisi. Zama ngaso sonke isikhathi ukuthi whatever eqhamuka la uyigrabhe fast bese uyayikhuluma, ungasheshi uyijaje because umoya fanele uthembele kuwona na yonke into enjalo. So number 2 wethu ukuthi umlozi une-speed. Inyoni nje iyagijima so fast, and ama-ancestors they used iy'nyoni ezi-fast ezizokwazi ukuthi ithole lento like manje ihambe futhi idlulise i-message like manje, uyabo. So inyoni ezokwazi ukuthi mayithumekile ibuye fast izosho ukuthi no, kunento kanje. So yilapho khona-ke wena udinga kakhulu imoya esheshayo, uyabo, imoya egijimayo ezokwazi ukuthola into ewulwazi thizeni noma eyimfihlo thizeni, ukuze nawe uthi uma uqala ubhekana nesimo esithize ngomuntu ukwazi usheshe nawe ube umuntu okhetha yonke into fast. So as a healer zama ngayo yonke indlela ukuthi umoya wakho usondeze, because uza fast loya moya, uyathumeka, awukwazi ukuthi nje noma ngabe yini ethi iyayifuna umlozi ingawutholi. Umlozi into uma yifuna iyayithola, so akwazi ukuthi kunganganzeka into wena ngendlela ofisa ngakhona if uhamba ngomlozi. So zama-ke manje ukuthi uconnecte nawo, uthembele kona, wazi ukuthi umoya ofast, wazi umoya ogijimayo othumekayo manje, ubuyisa futhi impendulo like manje. Number 3 wethu, many cultures they believe ukuthi birds are messengers from earth and the spirit world. So kubalulekile ukuthi singabantu bakamoya silalele kakhulu imoya yethu ukuthi isebenza kanjani. So ukuthi mayidlulisa i-message ukuthi umoya owuthumayo ukuthi ngimemeza umlozi ukuthi udlulise umyalezo thizeni kumuntu noma kubantu, uyabo. So kumoya othumekayo. Kunabantu abawusebenzisa umlozi in a bad way, yabo. So because umlozi ulalela lento wena oyishoyo, uyabo. So inkathi wena uthumela lo moya uzothumela in a bad way, kanti fanele uthumele in a good way, njengomuntu kahle ofisa to know more information about healing. Let's say for example kunempande oyidingayo but you don't know where impande kuphi. Wena uzothumela umlozi ukuthi ithuma umlozi ongaphezulu, umlozi waphansi, umlozi wamanzi, ukuthi uhogele uthole umkhondo ngempande ethize ukuthi ngingayithola kuphi, bese iyabuya futhi thumele ibuyise impendulo kumina. So lokho it's where uphahla ukhuluma nedlozi elihamba nomlozi, which is a bird, yabo. La kuzohamba bese kuqhamuka zonke izinto zakho-ke ziba lula. So umlozi nje kanjalo. So make sure ukuthi uma uconnecta nalo moya uyalalela yonke into, uyabhala phansi whatever information you got from your visions while you sleeping, through dreams and so on. So kunezinto vele kumele silalele, kumele sibeka moya, kufanele sibe semoyeni ngaso sonke isikhathi ukuze sikhone kakhulu ngemoya, ngoba vele abantu abangasaphili kwayona le moya doesn't come most of the time like in spirit. Sometimes they come physically. Ucaye ukuthi why like haya kade zingekho inyoni but wena waqala uhamba ilento yedlozi sekhona inyoni egcekeni manje sekhona ingena emsamo wakho sekhona njani. It's because of uhamba nomlozi, usuphakamisile usukhuphukile but ufika ngohlobo oluthize lwenyoni elikhombisa ukuthi no, wena uhamba nabantu abadala ababesempini abanjani, amabutho whatever ababelwa khona. So wena usuconnecta nawo-ke, vele uzoqhamuka in spirit uphinde uqhamuke physically. So yonke leyo nto kumele ukuthi uyi-understand, ungathi ukubona iy'nyoni egcekeni so wena hlala futhi kulula-ke mese egcekeni because inkulumo yakhe iyashesha. Ugcina vele nedlozi likufundisa ukuthi mekuthiwa kusho ukuthi, so wena ugcina usuconnecta nawo-ke. And ama-ancestors ethu babayisebenzisa kakhulu inyoni guys, like ukuzingela, you know,
to get an information, to see ukuthi impiza ngakuphi and so on. So ama-ancestors, they use birds, which is abelusi, ukuthola ukuthi into iqhamuka ngakuphi, because they communicate in sounds. So nabo they use sounds to invite lo moya. Inyoni uma ibiza uzoyibiza ngesound ithizeni, because izohamba ibe nokuxhumana okukhona between wena nayo leyo nyoni leyo, uyabo. So kuzohamba kwenzeke mhlambe manje khona vele sebekwenza, because they've been told how to connect and how to communicate nomlozi. Some of us kunesigaba ekumele sidlule kuzona kuqala before sithi sesiconnecta nawo, sesubhekana nawo yonke lento, sukwalala ngisho inkulumo, awuqhamuka usulalela inkulumo so quickly. Kunezigaba odlula kuzona, because umlozi uyakutraina, into oyenza usekhaya, into okhula nayo, same like idlozi, which is inzuza. Inzuza uyidlela ekhaya, nomlozi nawo udlela ekhaya. Akekho umuntu osuke azi umlozi wakho, umlozi osuke ukhona. So if mina njengamanje I'm sharing ukuthi umlozi sebenza kanjani, but doesn't mean ukuthi lento engishoyo yonke izoqhamuka kumlozi wakho ithi enza kanje enza kanje. I'm just giving you a clarity ukuthi if isikhuluma ngomlozi, what we are talking about, what are the things that you would expect, noma what are the things that would come empilweni yakho, just to see ukuthi oh inayo into iqhamuka, shothi this is means this is yabo, kusho ukuthi. So lalela ke wena, by the time usuqhamuka umlozi uzobe usunayo le understanding yabo encane ukuthi oh lokhu kukanje, yabo. So wena bese uthatha ngayindlela wena utshelwe ngakhona abantu abadala ukuthi la ekhaya umlozi usebenza kanjani. So it's a journey. Uyakhula nawo umlozi, into eqhamuka encane ihambe ikhule njengengane, ukhulisa ingane indala izibe ndala. So wena nawo umlozi uzolo ukhula nawo, uthole information nolwazi kuze kufike isikhathi la wena usukwazi ukuthi yonke into ibe lula, ngiyabo. Number 4, our ancestors didn't see birds as tools but as like partners. Okay, so ngisho ukuthi mengisho njalo, ngisho ukuthi akaphumi lo muntu omgogo noma lo muntu omkhulu ngaphandle kwaleya nyoni, akahambi kuyolwa impi angazange ayithuma ukuthi iyobheka ukuthi ngabe into uthini, akaphuma egcekeni engazange ayilalela ukuthi iweda mekuhamba angeke nethe yini. So inyoni yayisebenza kakhulu ukubheka isimo sempilo nempi kakhulu. So kwakubaleke kakhulu ukuthi kubona umlozi bawusebenzise ngaleyo ndlela, ngoba impilo yayiba easy. So it's like a partnership, yabo. So ikanjalo leyo nto. So nawe uma unomlozi wakho, xhumana nawo, ungahlukani nawo, azi ukuthi unawo, ungabi nalento ukuthi mhlambe sekuzothulalaka manje because spiritual awukhulumi nalomlozi in, uyabo. So fanele uzikhombisa ukuthi nawe you care about umoya oza nomkhulu, ozokuguide, ozokuchushisa empilweni, ozokwenzela everything oyidinga emhlabeni, ozokuvikela, yabo. So umlozi uyavika, umlozi uyabona, umlozi wenza zonke izinto ezinjalo. So kubalekile vele ukuthi if you are spiritual umakhosi lapho unomlozi, vele into yakho izohamba ibe ndawo zonke, yabo. So ingakho kakhulu abantu abantu abanezithunywa badonsa kakhulu ngomlozi, because umoya onehlo lesithathu elijulile. So ama-ancestors, they train birds, abelozi, through trust, rituals and respect. So inyoni nje fanele ikwazi ukuthi ihloniphe, inyoni fanele ikwazi ukuthumeka, and inyoni fanele ikwazi ukuqinisa, fanele ube khona amakhatha ozokwazi ukuthi ikhumbule ukuthi ekhaya kokuphi. Kunjengalokho ukuthi mhlawumbe umone imbuzi ekhaya, kuthiwa imbuzi ziyathonjwa or ziyaqiniswa, I don't know what do you call it, kodwa kuba khona izinto ezenziwayo nje imfuyo yala ekhaya
yenziwa something ukuze ingahambi noma ingafi, ikhumbule ekhaya, ihlezi ibuya. Noma ngabe kuthiwa ihambe yadlutshana inkomo but izobuya ize la ekhaya. Same like umlozi wawusetshenziswa kakhulu, wawuqiniswa, kwakhona iy'mpande ezisetshenziswayo kuzo zona zonke lezo zinto ezidlayo. Uyiphakele, inkathi uyiphakela iyakwazi ukuthi i-connect nawe, ibuye ize ekhaya. So nayo-ke inyoni-ke kanjalo iphakama ngamandla ngenxa yokuthi wena uyayinakekela, ikwazi ukuthi uyihloniphe, uyayi-train-a, yazi ukuhlonipha, ikwazi ukuthi if uthe ayihambi izohamba, ithe ayibuyi iyabuya. So kukanjalo. And again, ama-ancestors they use abelozi for ukuthi to not like overhunting, because if unenyoni noma unabelozi abaningi, if ufuna ukuzingela, iyona ezokutshela ukuthi imfuyo ingakuphi, ile nto ifunayo nje ikuphi. So angeke lokhu waste isikhathi usoqhamuka ukuqalaza ukuthi kuphi, izokukhombisa iside ukuthi kungapha okungapha. Wena uzuya lapho uqhamuke nezinto zakho, amathuluzi zakho, nithole inyamazane leyo noma nithole mhlawumbe lawo mabhubesi whatever ababekudla that time. So umlozi uyasiza kakhulu ey'ntweni ey'kanjalo. Awusebenzi kakhulu noma ngabe kuthiwa nansi impi, inyoni iyakutshela ukuthi labantu bangakuphi, baza ngakuphi, kuliphi iside, naba sebesondele, zoza ngokukhala kakhulu umsindo ukuthi it's sense of danger, it's a sign of danger, yonke leyo nto. So kukanjalo, it's like i-alarm egcekeni nje. Umlozi is like i-alarm egcekeni, uyakutshela nje ukuthi no, khona into wrong la, yabo. So kuba kanjalo. Okay, so we're gonna go deep now with umlozi. Okay, umlozi, if kunedlozi ohamba nalo, elihamba nomlozi, umlozi can come in spirit. Umlozi can expect you to say something wherever uphahla. That there can be anything that you command it to do. Okay, so kunezinto wena ozaziyo that you really want, or what you really wants to happen, things that you need, things that you desire in life, battles that you want to defeat, and kuningi. So umlozi can able to show you ukuthi okay, if wena ufuna something, izohamba lento ifike la, uzonqoba, uzokwenza kanje. It's just giving you the direction ukuthi uzokwenza kanjani lokho, uyabo. So umoya vele uthumayo okwenzayo. So most of the time kubalekile ukuthi si-connect nabelozi, which amakhehla, abantu abadala most of the time, nama izalukazi eziza nalo simo samandla. So wena usuke khona omkhulu ohamba nabo, ababesebenza ngawo, noma ugogo wakho wayenomlozi, wayehamba namakhehla esaphila, wangayenza indima yakhe. Masebuya ubuya nedlozi lomlozi, then usefuna ukuthi wena uphakamise lamathongo, ukwazi ukuthi yonke into oyifisayo uyenze, ngoba vele kwakuyisimo sokuphila la ekhaya, ukuthi ukuze la ekhaya siphile ingunaphakade, kungabi khona ukufa, kungabi khona amabhadi, kube ukuthi umuntu sekushifike isikhathi sokuthi afe. So wena as umuntu onabantu abadala uzonikezwa amandla ukuthi la ekhaya uzogada. La ekhaya akekho umuntu ozovela athakathi awine ukhona, akekho umuntu ozothi meza la ekhaya ungamuzi ukuthi uyeza. So wena unikeziwe amandla, which is it is a profound third eye onikezwe wona amathongo, ukuthi wena self zama ukulandelela idlozi lakho ngamandla, ukhanyise izinto zakho, uphakamisa amandla abo, and they can show you also where they are. Umlozi kwesinye isikhathi awuhlali kakhulu endlini. Umlozi sometimes uyayifikela, omunye mhlambe uzuwakhele ngaphandle noma uwakhele ngaphakathi, but most of the time unendlela engakho ukuthi asifani. Uzofuna ukuhlala, omunye ngeke uzofuna ukuhlala, because sometimes uzo-avoid abantu. Kudependa ngokuthi omkhulu bakho noma ugogo bakho yini bona ababeyenza vele,
what did they practice? So wena ungumuntu ozohamba ahambe nezigaba zendlela ngesimo somoya ozayo wethongo. So ngenkathi wena kusuba umuntu onelo umoya, kunemgezo ozoyenza ozothunywa abantu abadala lapho bekhona. Kunemthandazo ozoyenza, mhlawumbe umlozi wakho usike wahamba wabulala, noma umlozi wakho omkhulu ababesenza ngabelusi bahamba babulala. Lelo dlozi fanele ulihlambulule uligezele kuqala, ngoba awazi ukuthi lezi nyoni zihambe zafika zenzani, zathunywa zenzani. So wena into ebalekile ukuthi wena geza idlozi lakho, uthi lo mlozi mawuvuka uvuke kahle, usuqala kahle isigaba esisha, usuqhubeka nesiphiwo samandla. So kubalekile-ke wena namhlanje ukuthi if unebhayi nobuhlalo nezibani okhonjiswa zona abantu abadala, uzohamba uye entabeni, noma uzohamba uye emanzini, noma uzohamba uye hlampe emfuleni, wherever, noma isehlathini la khona umlozi wakho khona. Okwesibili, umlozi, kunomlozi waphansi, kunomlozi waphezulu, kunomlozi wentaba. So umlozi, kuney'nyoni ezazikwazi ukundizela ngaphezulu kolwandle, kuney'nyoni ezikwazi ukundizela phezulu kakhulu from the sky, which is the eagle, ilokhuzane, iy'nyoni ey'phakeme ey'kwazi ukubona zizume into ephansi, zibone qhamuka sezizocaphuna. So kuney'nyoni ey'njalo, uyabo. So kuney'nyoni zentaba, ziningi iy'nyoni ey'hlukahlukene. Abelusi babesendaweni ezahlukahlukene babe-connecta ney'nyoni thizeni ngoba bazi ukuthi le nyoni powerful because of this, uyabo. So wena uzohamba ube nedlozi kakhulu labeluzi elizokuvezela noma ngabe yini. So it's good in visions, so it's a messenger. So kubalekile ukuthi usebenzise lo moya. If ngenilanga wena uzohamba uphilisa abantu, kumele ukuthi ukhuphule. Umlozi akudingi ukuthi kube khona mina ukuze kukhuluphilele umlozi, but it's just a guidance. Sengakufundisa, but I won't be in charge, because abantu abadala ibona abayaziyo kahle lento yakho, ukuthi ngenkathi bona beza nalesimo salo moya bafuna ukuthi wenzeni, bakuphi. Okokuqala, umlozi uma uzophahlela usuke uconnecta nethongo, uconnecta nalo moya, namadlozi amane, whoever, abantu abadala. So if bekuthiwa mhlampe, like for example, umlozi wakho umlozi wakho usehlathini noma usentabeni, mhlawumbe usentabeni thizeni, wena ngenkathi uhamba uyokhuluma nomlozi wakho, kuney'bani ezizohambisana nalesi sigaba sakho. Kuphinde futhi kube nokudla, but for my information, it's better to bring inyama ozoyishisa ezokhandelela phunga lelaya, bese letha amathongo lawaya ayekwazi ukunqoba, ekwazi ukulwa amabutho, which is amakhehla. So ngenkathi beza vele nawo lo moya. So ngenkathi ubaphahla labantu abadala, usuke uyabalanda, uyabanikeza ukudla, ubafide, ubalande, bese uhamba nabo usuyobageza, usuyabahlambulula, uphinde futhi ubaphahlele usubagezile ukuthi bavukeke babe ngamadlozi amahle empilweni yakho, bakukhanyisele. Cela kuvuleke ihlelo lesithathu nomlozi wakho kwembathi ubelethe kuwe, ukufundise yona noma ngabe yini, namhlanje ukwazi ukuyibona, ukwazi ukukhombisa into ezayo, nento esekufihlakaleni, uthole noma ngabe yini elahlekile, noma ngabe yini. Kuya ngawe ukuthi usebenza msebenzi muni noma uzosenza msebenzi muni. So lizokutshela lona ihlozi lakho. Then after that uthole ukuhamba la khona uzoqoqa khona amathongo, especially igobongo. Libalekile if umuntu onomlozi ukuthi igobongo lamathongo ulihle, ngoba lisuke liqoqa wonke amathongo akho, nomlozi usuke uphakeme lapho, yonke imimoya ihleli kuweni yaphakama. Kathi udla egobongo ivuka yonke, bese kuba khona iy'nkamba ozidlayo,
then bese kuba khona izinkamba ozoyiphupha-ke manje zalabantu abadala ezingekho la, eziyimfihlo zakho, ukuthi wena yonke into oyifunayo uzothola impande ethize thizeni uqume ngayo. Kuney'mpande ey'suke vele ziwumthetho zokuthi lo muntu fanele adle le mpande, bese kuba khona iy'mpande ezizovezwa ogogo nomkhulu bakho abayidingayo ubona ukuthi zingene emzimbeni ukuze uqhubeke uqine, ngoba sebephakeme bayazazi ezabo iy'mpande. So fanele ukwazi ukudla igobongo likwazi ukuveza nezinye iy'mpande, bese yonke into yakho uyiphethula igobongo lakho, nomlozi wakho uzobe usuphakeme lapho. Then umlozi nawe uzokwazi ukufundisa ngenkathi udla igobongo ukuthi uphakame uziveze inkulumo. Uyakhula-ke la. Okay guys, it's raining. So sengikhona ngomlozi manje sekuyanetha. And then my ring lights went off. Okay, let me just continue. So umlozi kumele uconnecte nawo, uphahlele, ulande, uyawulanda umlozi la usukhona, ufake emsamo, amakhwehla lawo nezalukazi ehamba nalo moya wamandla. Uyawulanda ulethe ekhaya, uyawuphahlela, ungene egobongweni, nje udle igobongo uliphethule, bese-ke into yakho iyakukhomba ukuthi are you gonna be a healer what, or kuzogcina nje lapho. But nje monomlozi guys uzolapha abantu, like seriously uzolapha abantu. Try by all means now to think ukuthi okay manje yini kumele ngiyenze. If uzazi ukuthi unabantu abadala and you have this power of healing, they come in a form of healing, so don't hesitate. Start helping people. Siza abantu, pray for people. Bageza abantu bayise emanzini ubahlambulule babe bahle daily and daily, ubahlolele, ubakhulekele, ubenzele whatever abantu abayidinga, abantu baphile babe right, ngoba akumnandi ubona abantu behleli bengenzi lutho, kubuhlungu, kumnyama empilweni, kunzima. So kunento ekumele kwesinye isikhathi kumele siphume kuzona singabantu, esimele siphume kuzona if sinabantu abadala, ekumele siqale senze sihambe uhambo. Yeah, so you need to be there for people. Uzazi wena, ukhuleke, uconnecte nomlozi wakho. They will show you beads. Some can be yellow and black, and green. Umlozi can become in a form of a bilingual, which is yellow and black. It's just the color of birds some of the time, because of course, and the color of birds and everything. So uhlukile ukuthi le moya wena osukuhamba nayo iqhamuka ithini. So landelela-ke, uyazi ukuthi uphupha kuphi, hamba uye lapho, hamba nezibani, uhambe nempepho, uphathe utshwala. Ababutho ababahamba nobumlozi bathanda utshwala, baphuza utshwala laba bantu labaya. Uphathe ugologo umhlophe, uphathe ugologo bovu. Can be maybe your flavor, whatever what you desire or something like that, but you know what you want, you know what you like. Uyalazi idlozi lakho ukuthi liphuza nhloboni yatshwala. Okay, so ngenkathi wena kusuya lapho kuzobaleka ukuthi ngaso sonke isikhathi kube khona izinto ozazi ukuthi mina ngisebenzisa lezi zinto ezikanje. Okay, you can bring like yellow, green, white candle and uye entabeni just to invite imoya yakho. Ube nelokhuzane, what is this, ube like fruits and sweets and so on, but ingathi inyama ungayishisela khona, like bring a bright stand, yabo, uphahle ngenkathi ushinqisa impepho lenyama iyasha, yabo, labantu bazoza, yabo. Idlozi kumele uli-attract guys. You need to bring izinto ezizoletha idlozi lisondele, and you need to drink lo tshalo uphathile, just ungalokuthela phansi ungaphuzi, kumele uphuze like serious, uzucha ngathi ngiyadakwa ke manje.
and uphinde futhi udle inyama lo suku uyosile and fruit and everything, then okunye ukushiye okunye ukuhambe nakho baqhubeke badle ekhaya, usuke usushiyela nomnikazi wendawo. Okay, ngoba phela ngisho ungaya entabeni abanikazi bayo. Okay, so phakama-ke nje manje uvuke uhambe ukhonethe nomlozi wakho. Nabo uyazi ukuthi babefunini, uyazi babedingeni, but ngisho ungathiwa bayakuthuma, but if ungazange walidla igobongo ngenxa yokuthi unomlozi, into yakhe angeke iziphakame, ngoba vele imoya amadlozi akayiqoqi. Phela igobongo iqoqa amathongo, so uma ungaqoqanga nje ithongo ungadlanga igobongo, no ways. Mina I know ukuthi every person onabantu abadala noma onesithungu kumele adlele egobongweni. Like honestly, like I won't lie to you, because I can sense umuntu ongadlanga, ngiyamuzwa usadlanga, uba weak ngisho ngikhuluma naye ngimeze weak yabo. Then can be some other things eceleni, kodwa nje unomlozi uzohamba ukhule nawo and uqala into yakho uye ekhaya wenza into zakhe ekhaya. Ngisho igobongo udlele ekhaya ube right, uqine nje uye phambili yabo. So awuthwasi musuku udla uphakamisa ulokhuzana umlozi, usuke nje ukhuphula imoya, usuke uyikhuphula. Okay, then after they can lead you ukuthi okay from where to where, because sebephakeme ke manje. So nisale kahle emakhaya, amen. And ama ancestors ethu babesengisakhula inyoni, guys, like ukuzingela, you know, to get an information, to see ukuthi impiza ngakuphi and so on. So ama ancestors, they use birds, which is abeluzi, ukuthola ukuthi into iqhamuka ngakuphi, because they communicate in sounds. So nabo they use sounds to invite lo moya. Inyoni moya ibiza, uzoyibiza ngesound ithizeni, because izohamba ibe nokuxhumana okukhona between wena nayo leyo nyoni leyo, uyabo. So kuzohamba kwenzeke mhlambe manje khona vele sebekwenza, because they've been told how to connect and how to communicate nomlozi. Some of us kunesigaba ekumele sidlule kuzona kuqala before sithi sesiconnecta nawo, sesubhekana nawo yonke lento, sukwalala ngisho inkulumo, awuqhamuka usilalela inkulumo so quickly. Kunezigaba odlula kuzona, because umlozi uyakutraina into oyenza usekhaya, into okhula nayo, same like idlozi, which is inzuza uyidlela ekhaya, nomlozi nawo udlela ekhaya. Akekho umuntu osuke azi umlozi wakho, umlozi osuke ukhona. So if mina njengamanje I'm sharing ukuthi umlozi senza kanjani, but doesn't mean ukuthi lento engishoyo yonke izoqhamuka kumlozi wakho ithi enza kanje. I'm just giving you a clarity ukuthi if isikhuluma ngomlozi, what we are talking about, what are the things that you would expect, noma what are the things that will come empilweni yakho, just to see ukuthi oh inayo into iqhamuka, shothi this is means this is yabo, kusho ukuthi. So lalela ke wena, by the time usuqhamuka umlozi uzobe usunayo le understanding yabo encane ukuthi oh lokhu kukanje yabo. So wena bese uthatha ngayindlela wena utshelwe ngakhona abantu abadala ukuthi la ekhaya